hey la ngishaya indiya ngeband Hey, la ngishaya indiya ngeband lingishaya lingikhombe ngesibhamu yo. hayi la ngishaya indiya la konga wasathi ngiyafika hey la ngishaya indiya kwaze kwaphuma amanya esemotweni afika likhuza ngoba yalaza ngithi yabona afika likhuza sengisho ukuthi ke sisi Ngiyanibikelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Ezulu. Umngwenyankomo Msofokazi Mvuleni intokazi yazalwa Mkhize. Namhlanje ngivakashela ubhuti wami kuhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo sokuyangichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Esike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni sabona. hey uyaphila ntombi Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila ntombi Ngicela igama nesibongo nendawo obuya kuyona ngokuhlala. okay mfowethu igama lami ngiuDelani igama lika baba nomama lelo Okay. Kodwa ngaphandle izinsizwa zase zithi nguma 1010 special Alright. bathi ngu MC ma 1010 yabona Why bekwiza ma-1010? Isibongo- Yonke into yakhe ihamba nga-10. isibongo wakashazi no mfowethu mhlambe ngingadlula nje kancane kukhona ngalesa sikhathi sabo 2005 lapho khona ekwakufika i-airtime yaka MTN Okay. eyayidayisa ngo10 rand angithi yakhumbula ukuthi ngesikhathi eqala ama-airtime ayidayisa ngo30 rand uMTN so ngaleso sikhathi ke ngo2005 kwaqala ukintroduce into ka10 rand Okay. manje khona enye insizwa eyayikade ishalo uadvert yabo yayishalo uadvert ithi ama 1010 angithi yabona so Yes. mina ngangumjitho wayekwazi ukuthi ayilinganise kangcono yabo lo enjalo so la ngihlala khona ke endaweni ngilinganise lensizwa ngilinganise then kwase kuvela lelo gama ke mfethu lithi uma 1010 So usuzojwayeleka ngalo thi? mfowethu ngijwayele ngalo ngoba na semsebenzini nomunye engisebenzayo ligcine nje sekuyilona gama elichumayo kakhulu ngibizwa ngalo nje kuthiwa ngoma 1010 ngoba bakantomzodwa baba kaletho Oh, all right. Cha sema igama lakho. Uthi into ya 2005 le? yes kwaku 2005 ngisahlala kakhulu la eThekwini bengihlala la kulenda kuthiwa kuse Mayville Dunbar Road hlala nezinsizwa lapha izona ke ezangipha lelo gama ngathi noma sengifika emathexini ngoba ngike ngadlula emathexini ngumshayeli kwathola athi lona gama elichumayo nje kakhulu lelo Ilona elula. ilona elula nje 2005 ngangakazalwa. kwaku 2005 yabona ukuthi uyingane wena Hayi, ngiyakubona ngintwana kakhulu, Nkosi njengoba yami. soyistufuza kangaka nje Ngiyakholwa ukuthi ngo-2005 ngangakazalwa. kodwa mangibuka ngeke mfowethu ngeke ungazi ukuthi wasowukhona noma mhlawumbe awusangangesakala mazambane kodwa kufanele wasowukhona Okay, ngitshele ke beyinjani impilo yakho usakhula? Mfowethu impilo yami ngisakhula bekuyimpilo engingathi mhlambe mangiyichaza ngithi beyimixekile bekukhona ubumnandi kube khona futhi nesimo mhlambe sokuthi kungabi imnandi mhlambe uma ngaba nje ngingadlula kancane ekhaya ngikhulele kulo ikhaya ngikhulele kulo ngikhulele ekhaya lapho khona benginobaba wami obekade enganalo itoho Okay. yeso benganalo itoho so kusho ukuthi into ebeyenzeka bekuma wami okuyena obekade ethathe responsibility ngakho konke kodwa into engiyibonile mfowethu mhlambe ezinye izinto engingazixoxa nje ngokwempilo ngidlula kungeve ukuthi ngifuna mhlambe ukuthi ngidabukise ngidatshukelwe no but into eyenzekayo bawuthola ukuthi ubaba wami bekuwumuntu obecwile kakhulu enkambeni kaFaro kodwa futhi kuwumuntu ongekumnaka ukuthi uyacwila kakhulu mhlambe ngingathi it's not ubecwile kakhulu kodwa ubethi mangaba esedlile abese efika angivele ngithi nje misbehave umefika phakathi kwethu njengane family yakhe afike ke misbehave umisbehave akilokho uthi uthothi manje gcina seningasaphatheki kahle ngendlela ebekuyiyo ngangokuthi nje mina ngike ngambona ebekuma wami isandla yabona nothi kanye nothi kabili nothi kathathu several times angithi yabona into enjalo ngike ngambona uma wami elala engadini ubaba wamelele endlini uma wamalala engadini ngenxa ukuthi sebephazamisene ngale uma waphuma esephuma ekahlungu kwaukuthi kufanele makawucashe engadini up until azalala ubhubesi mayeselela ubhubesi bese buya uma ezonokha ngapha kulendlu ke esikuyona ukuze akwazi ukungena ke elala masimbuza ke sizingana sitshela cha ngisuka la engadini phela so sengisho ukuthi ke akusiyona into mhlambe ongaze ke uthi angidatshukelwe ngalokho because bekuyimpilo nje ebesiphilayo ngaphasi kwayo ngiyakuzwa
Kwahamba emfowethu kwaze kwafika ngoba into uma uyibuka yebona into uma uyibuka kuba khona okufundayo okuhle kube khona futhi nokubi. Yes. Kodwa akusiyona inhloso ukuthi uthathe okubi uma ngaba umuntu, especially thina njengasabantu besilisa. Indlela ombone ubaba wakho enza ngayo ngesikhathi ukhula. Yes. Cishe u90% wentaba ezenza okanye ngithi nje u95% webehavior kababa wakho nawe kungenzeka ube nayo. Because ububuka phela. Because ububuka and ubaba wakho and ubaba mawumuntu wesilisa usuke ubonda kakhulu nomuntu obaba, igazi lakhe igazi eligijima kuwe, shuthi ibehavior yakhe vele kuzoba ibehavior yakho. Kwenzekile ke kwazi kwafika isikhathi sokuthi ngoba ngizama nje ukuthi nqamulela istory. Yes. Kwenzekile kwazi kwafika isikhathi sokuthi nami ngingene emathandweni. Okay. Ngene emathandweni kwa right ngene emathandweni kwamnandi kwaqhubeka impilo. Kwazi kwabonakala ukuthi lo sisengene naye emathandweni angimthathe ngizomenza ingoduso. Oh, okay. Uyangithola? Yes, ngimenzeke ingoduso usisi afike ke ekhaya ahlale kube right ngithi yabona. Yes. Unfortunately ibehavior kababa wami I applied it. Yo, uvuma kanjani itshaleke kuwena ububona ukuthi beyinjani? Kuyazenzekela sisi, Okay. angifuni uqamba manga, kuyazenzekela into osuke ungayiplanile nawe uma ngaba umuntu. Abantu besilisa bayongifakazela abaningi. Amanye ama behaviors abekade enziwa obaba bethu ayazenzekela automatically. Akusikhona ukuthi usuke uyiplanile nawe. Kuthuka sekwenzekile. Ngifisa ukuthi ke ngikubeke nje kwipublic ukuthi kwathuka sekwenzekile nje nami isandla sagcina sesilula sesimthinta. But awulingani. Yes, ngiyasizwa isizathu oshoyo sokuthi ukhule lento uyibuka vele. So vele kuze kuthuka sekwenzeka nawe usugqoka lezo izicathulo lezo obukade ubona ngaphambi kwakho egqokile. Yes, fair enough, ngiyakuzwa lokho. Okay, sure. But wena why ungalwi ukuthi uyayibona phela lento ukuthi ayinhle. Ake ngizama ukushintsha nje ukuhluka ekhaya kungaqhubeki inzalo Ukhondolo. Yes, inzalo embi, ukhondolo olubi emndenini wami, mhlambe nasendodaneni yami, mhlambe nakumzukulu, mhlambe nakwizizukulwane kanjalo. Why ungalwi ukuthi okay ake ngibe oqala ongayenzi lento le because uyabona na ukuthi ayikho inhle. Mfowethu yabona into mangaba yenziwa omunye umuntu. Yabona mayenziwa omunye umuntu uyakwazi ukuthi ube nombono ohlukile ngangokuthi mhlawumbe ungaze umgxeke omunye umuntu. Yes. Because ayikakufiki kuwe. But i question ithi mhla seyifika kuwe wena udwela kanjani nayo leyo nto enjalo. Manje mangaba kuukuthi yinto okhule ngayo kufana nokuthi beyiphalisho olidlayo noma olincelayo. Akulula ukuthi usheshe ulwisane nawe usheshe uyinqobe. Makuukuthi yes kuthatha isikhathi. Okay. Uzoyizwa lento engiyixoxayo. Kuthatha isikhathi ukuthi ukwazi ukulwisana nawe inqobo. Ngakwenza ke lokho kwaba isiganeko esabasimbi kakhulu. Yes. Kimi mase ngikwenzile lokho nga apologize 1000 times. Bowushadeliwe noma ubekusase ingoduso? Hayi bekusase ingoduso nje. Oh, okay. Bengingakoshadelwa. Alright, ngoba ngapha kwelakithi ngiphuma ngapha ngasemzimkhulu mina mfowethu. Oh, okay. So ngapha ngakwela yes ngibhaca. Okay. Ngapha ngakwelakithi emzimkhulu indlela esenza ngayo izinto azifani nendlela ekwenziwa ngayo izinto ngapha ngaphesheya kothukela. Okay. Yes. So thina senza ngenye indlela ngapha ngaphesheya kothukela benza ngenye indlela. Alright. So into eyenzekile ke mfowethu kubi ke lokho engikubalisayo. Lokho engikulandisa ngakho kubi kakhulu ngiyazisola ngakho. Right, asihluleke kwaseke kuba mnandi ngoba phela uma ngaba ke unengoduso kuba mnandi kodwa uthola ukuthi njengoba ngichaza ukuthi owami ubaba bengingasibaba esingathi mhlambe ube yisishimane. Okay. Hayi futhi Jesu waseshow. Okay, izanazo. So kusho ukuthi phakathi kwezinye zezila ngithi njengoba ngichazela Ntombi ukuthi okunye ugcina uqhubeka nako ngempela uthola ukuthi wena uyaqhubeka nako uyabona into enjalo Yes. ungakuqondile
ukuthi uqhubeke nakho kodwa uqhubekeke nakho. Ngiyezwa. Alright, so into enzekayo ke ntombi kusho ukuthi nami ke ngesikhathi ngila kule relationship noma nomolokazana wasekhaya Masibanibani. yes umasibanibani. Yes. Ngagcina nami sengingena kuma relationships amanye angaphandle kwaleya lo esengimqoqile ngazomfaka emagcakeni asekhaya. Okay. Uma ngiqhubeka ke FCC one day ngiyezwa uyangivusa ebusuku uyangibuza ukuthi uthembekile. Hawu. Ngithi mina hayi ngithembekile. Athi sho uthembekile. Ngithi mina yebo ngithembekile sho. Abese thena okay hayi kulungile bengizibuzela nje. Kusho ukuthi ikhona ke into mhlawumbe wayeyinotice. Okay. Ukuthi no man there is something engahambi kahle la Umuntu wakhe phela uyamazi umuntu wakhe. uyamazi yes. Ngempela ke waye suspect into right. I think kwadlula nje 1 or 2 days. Ngivuka ekseni njengenjwayelo ngihambe ngiye ekitchen thina ke emakhaya sikhulela asihlala endlini enkulu kuba ukuthi uyalala lapha kule ya room yakho kodwa ikhishi lingapha ku round angithi yabona. So ngiyavuka ke ngihambe ngiye ekitchen ngoba ke phela ke sekevuka eqala yena wayongilungiselela ngalo sengitshelile ukuthi no usungahamba hayi baba uyobamba iblack face ngale. Hayi ke ngihambe phela ngithe ngisalibambile nje iblack face kunjalo qhamuka ingane ithi uyakubiza umama ngale. Ngithi uyakubiza umama athi yena yebe isancane ingane kakhulu. Uyakubiza umama ngale ngithi akujwayelekile ke lokho. Ngisuke kanti ke mistakenly mfowethu ifoni yami ngiyishiye phezulu dressing table. Zoom. Ay smang. Yes. Ngangena mfethu eseminge inyawo. Sekubona ukuthi sokonakele vele. Ubani lo? So uyangikhombisa efonini i-message yezwa ithini i-message ngicela ukuyixoxa ne Izanazo. ithi message ngicela ukudlulisela ama 10 ukuthi ngeweekend okanye ngempelanyanga lesibheke kuyo njengasekule nyanga miphela lenyanga sizofika nabazali bami kuzolandwa inkomo yomqhoyiso lapho kini. Wena awukwazi ukuthi ungafika uthathe umqhoyiso bese uthuleka nje kucweba iziba kanjalo. Athi ke futhi ke njengawangibaleka nje sekuyiyona nto ngempela ke sekufanele uyibhadalele le because wangishiya wasuhamba uyoze komunye. So sengisho ukuthi ke kwaba ke iskandal obona ukuthi yes Ibhomu. ngabo kwasathi ke ngiyabhula umlilo ngabamba izidindi ziphunyuka hayi kwabonakala mfethu ukuthi cha sekuyi end of the road phakathi kwami naye lo. Usanda ukubuza ukuthi uthembekile na? Akapheli ngisho u72 hours. Musile ukuthi ngithembekile yini. Yes, kwaba njalo ke kusho ukuthi onasi singase ngihlala ke. Ngase ngihlala because ngathi ngiyazama ukucenga. Kabili kathathu kwasho ukuthi nami igazi lasese fresh kakhulu ngingasiboni vele isidingo sokuthi if uyahamba ke so what's the matter ke uyahamba ke angithi yabona. So into enzekayo ke ngase ngizihlalela I think 4 or 5 years. After 5 years kwabonakala ukuthi no. Oh wagoduka makoti ngangasamlandela. Oh. Ngangamcenga ngangathini ngazithulela ngamiyeka wahamba kanjalo because ukuhamba kwakhe kwaba nje into yangihlukumeza kakhulu angisho kanjani into yangihlukumeza ngayona ndlela hlukumeza ngayona ndlela abantu bakubo umphakathi wangakubo actually sabanga ndawonye saba sesigodini esodwa kodwa ke uyabona ukuthi manje isigodi sisihlukana phakathi khona bangakuye khona bangakemi sekumuncu kwazi kwahamba kwajikiswana konduna bezinkosi kwakunzima kwasequlwa amacala obona ukuthi kunzima manje na abanye bayangixeka abanye bathi ku right abanye bathi udlala ngentandani abanye kuningi sengisho ukuthi ke kwangihlukumeza kakhulu unfortunately yonke lonto eyenzeka nje nami ekhaya ngingathi nje ngicishe ngihlala ngi1 ngihlala ngedwa because uma nayo usemazweni uyazama so kusho ukuthi sihlala sobabili ngale ndlela ekhaya so manje uzothi ke
uzogxeka ugxeka bani uyangixeka mina uthi wena ngoba ngidlala ngawe ngoba uyintandane nami kuyafana mos noma ngiyona so ngithi ke mhlambe ke kwakuyibhadi ukuthi yena afile ngaleyo ndlela of which nami kuyinto ecishe ifana angibuyeke ngenhlanhla manje sengikhuluma ngelakhe ke bekhona ke enye intokazi futhi all right news iza nazo bekhona enye intokazi futhi lentokazi le kusho ukuthi ngesikhathi kwenzeka zonke lezi ganeko lezi kanti ngizovele ngizithele kuyo okay awusuka madoda isho awusuka sambe into enyathela ngabantwana mfowethu into othi uma uyibuka kube ngathi ungahlezi uyibukile awu ishisa hawu nkosi yami ingithathe lentokazi ngigodle ngigona ngithi mangikhala ngapha mangifike lapha kuyo ifike ngibambathi ngithi ngibrush umhlane ingiphathisa kwendoda ngoba thina amadoda kuyiqiniso ukuthi siyamthanda umuntu onesineke ngathi siyamthanda umuntu osihloniphayo siyamthanda umuntu okwazi ukukhuluma kahle ungakubala kube kuningi kodwa nje indoda nje yona ithanda nje ukuthi ihlonishwe mhlambe singasho kanjalo iqhubeke impilo ke ngizama nje ngibala yena nje ngoba ke kwagcina futhi sokuphinda kuba yes kwahamba lahamba ke ibhandi ngase ngimthola ke naye oh okay ngase ngihamba ngiyovela kubo kwa right naye futhi wazoba ingoduso ekhaya nabana abantwana abangaki ngoduso 1 ulonani nabo abantwana 2 oh okay yeah yaphuthuma ne yes mangithi ngubaba kaNtombi zodwa nje ngisho ukuthi ngizele intombi zodwa nje okay bakithi haya akekho umuntu akakabusiswa ngensizwa angakabusiswa sendleleni yes so uyavuma isendleleni yezi kodwa phela akufuneki sikubalekele ukuthi kule mihle esiphila kuyona mfowethu impilo emadodeni rila kakhulu komama uma ngabe umama ebonakala ukuthi mhlambe yena ngokwakhe ubone ngathi akakufanele kanjalo kugcina ke kungenzeki ngithi yabona sikwazi ukuzenzela yes yena nikwazi ukuphoqa ya sikwazi ukuphoqa mfowethu ungaphoqa uchathe uthini ngathi mekuvaliwe ushunqisa impepho ukwenze konke kodwa mangaba ngale imbokodo ithi yona no okwamanje no akuzokwenzeka kanjalo so besinesikhathi singanani ke nengoduso le ent I think 10 years now 10 yes okay mawuthatha ukubheka indlela ayiyona kuwena manje nendlela ayeyiyona nisaqalisa ukubonana umehluko omkhulu kanganani mkhulu kakhulu mfowethu umehluko umehluko angithi uyabona mangaba umuntu wesimame nisathandana lokho esingakubiza ngokuthi ukujola uma nisathandana naye at a distance yonke into uma nihlangana iba yinhle kakhulu ngoba vele ekseni niyahlukana so iba yinhle kakhulu izincomo uyazithola nawe njenga nawe vele usuku uzidlulisa nawe uyazithola kakhulu izincomo kuye uzifile nawe njenga nendoda ngithi yabona because isuke ingekho enye into esukisa inihlanganisa kusuke ukuthi nje nihlanganiswa uthando then bese niyahlukana nithembisana into enithembisana zona uzenze ezinye mhlambe angithi nje futhi cishe manisathandana zonke into osuke uzithembise umuntu wesifazana uyakwazi ukuzifezekisa lezo zithembiso zifezeke kube right but umehluko uba sekuthenini uma ngaba senihlala noba yi2 iqala ithi into mase nihlala noba yi2 sekufuneka ke manje ukuthi veza ubudoda bakho ubudoda bakho uma ubuveza if uyindoda etohozayo kufanele ukuthi usupport umndeni ngayo yonke indlela manje inkinga ke iqala lapho ekuthenini uma ngaba uthola ukuthi kukhona isikhathi lapho khona kungenzeki ukuthi usupport umndeni ngendlela ezamenelisa seyiqala lapho ke inkinga ngithi yabona seyiqala lapho ke inkinga so uzathola manje ukuthi ama expectations wakho owawukade unawo ngalesa sikhathi awasahambi ngalendlela wena owawucamanga ukuthi mase ninobabili kuzoba ngayo but ukuhloniphana siyahloniphana kakhulu siyahloniphana kakhulu futhi uyangithanda nami ngiyamthanda cha manje ukuthi nje inkinga ukuthi umagcino kubo manje umuntu owumagcino ke khona ipost engisanda kuyibona ku Facebook uze yabo
uyabona indaba zokudate umagcine umuntu okhala manje uyabalisa manje usekhumbula abazali manje kuningi ukuthandana nomagcine so wena yini akugqilaza ngayo ngokuthi umagcine ngigqilaza ngokuthi angithi umagcino ne-firstborn akufani mina ngiyi-firstborn yena umagcino so i-treatment vele siyitholile emakhaya ayifani uyayiqonda noma ngingeke ngize ngingene in details ezintweni engengizisho abanye abantu but kufanele nje uqonde ukuthi i-treatment ka-firstborn ne-treatment kamagcino ayizufana angithi yabona u-firstborn utreatwa in such a way that uma ngaba into ingekho la ekhaya uyatshelwa and kuyamphoqa ukuthi maka understand ukuthi ayikho angithi angithola kuhambe kube ukuthi izingane ezizemva kwakhe u-firstborn kufanele ukuthi asizane kakhulu nabazali ukuzinakekela uyangithola so uma ngaba u-lastborn la ekhaya u-lastborn uyena umuntu othola uthando labafowabo aphinda athola uthando lwabazali kusho ukuthi uphila phasi kwemfudumalo nawe njengoyi-firstborn uma ngaba khona into oyibonayo noma usedolobheni uyicamangela umagcino wakini nabazali bacamangela sengisho ukuthi even noma ekhala umagcino nisukuma nonke endlini ukuthi kwenzekeni akhala umagcino bahlezi betetema ukunakwa so manje uyamqaphela kumagcino oyintombazane o-treatwa ngaleyo ndlela ukuthi noma ke esekhulile ngoba phela kuyiqiniso ukuthi nina vela nishintshe nihlalani zoyingane vele yes nihlalani zoyingane vele uyayicamanga ukuthi mayisefika kuwena esefika kuwe ulasborn wena uyi-firstborn usejwayele leyo mpilo kunezinto wena okuyithathe for granted ukuthi hayibo mayingekho into ethiza yikho phela what's the matter ke mayingekho kanti yena seyiyamlimaza mhlawumbe seyiza kwenza ukuthi kube muncuke manje yes cabanga ngoba sesixoxa kangaka sikangeni kwisigameko ay ngicela sivele nje siqonde nje kusona nje ngqo mfowethu ungakangeni kusona uke wangitshela ukuthi ubuye emathexini yes uye washela amathexi yes ungitshela injani impilo yasemathexini isigameko silapho impela nazo impilo yasemathexini mfethu imnandi kakhulu imnandi kakhulu ngendlela esimangaliso ngoba uhlala uphethe ucash ngaso sonke isikhathi mhlambe nje ngizoyinqamulela ngaleyo ndlela uhlezi uphethe ucash ngaso sonke isikhathi udla khona erenki etime uyithenga khona kuyimali kabasi konke nje ukwenza la kwimali kabasi uma ngabe udate intombazane uyithengela chocolate uyenzele konke kwimali kabasi so nantambama futhi uma ngabe usushayisa kusemthethweni wakho wena drive ukuthi kufanele kube khona ingxenye ozoyithola emaleni kabasi uma ngabe usumhambisela akube khona imali ezosala kuwena imali ile mali esithi imali yesokisi kuwe noma mawufika usiyonikeza imali yakhe yelanga uyena oyikhipha akunikeza cha sisi isala kuwena wena uyazithathela yabona uyazithathela wena phela wena oyisebenzile le mali so njengokuwena oyisebenzile le mali kufanele ukuthi uzithathele imali yabona phela imali mfethu imali awukwazi ukuthi ngempela ngeke uyihambise yonke kubasi imali mawungayihambisa yonke imali kubasi uthembeke ngaleyo ndlela emathexini angithi akusayinwa contract asiqa lapho akusayinwa contract emathexini so uyasebenza inika makuphela iveki kunika u500 wakho ngaleso sikhathi mina ngisashayela amathexi ngangihola u500 ngo Sunday so Monday to Sunday bese ngihola u500 rand ngithi yabona so mina kodwa imali engiyikhandile uma ngiyibala mfowethu u500 is a drop in the ocean imali mina engiyikhandile ngayisa lapha ya kubasi so i-drop nje kwi-ocean njenguyibona ocean iseduze kwethu so manje kufanele ukuthi ke nawe ube nendlela yokuthi uma ngaba ngihamba ngiya kwi-filling station petrol la kuthelwa khona upetrol kufanele mangifika lapha ya ngiyuthela petrol ugcwale ngoba umthetho wasetaxini uthi i-tax kufanele ukuthi mawubuya nalo ntambama akube ukuthi li-clean i-tax ligeziwe li-clean okwesibili upetrol ugcwele okwesithathu alina dent alishayisile then bese uzine cash up so uma ngabe kuthiwa kuyenzeka iphutho uyashayisa ikhanda ubani ikhanda umnikazi wayo phela i-tax
Oh, I win. No, not wena, because wena vele ngeke uzube nayo imali yokukhanda i-tax. That is why izimoto zi-insure. Ngoba ngeke uzukwazi vele ukuyikhokha, even nalowo ma-access fee kuthiwa yakhishwa mangaba unemoto entsha, vele ngeke ukwazi ukuyikhipha ngoba mhlambe thina sasishayela ke abosiyaya kwakuyilesa sikhathi sabosiyaya ama-quantum afike sengingasawashayela ama-tax. Usho ikhumbi, usho ikhumbi usiyaya, ikhumbi konje bayibizani? Isikwele. Yes. Isikwele. Yes. Lani neyicapha nani ukuthiwa ivule ngathi zivala. Kwakusakhona oconduct-ke ngaleso sikhathi sisebenza thina. Nayi kudala kakhulu should lapho. No, beku 2005, 2006. Shina ngathi ngangakazalwa. 2005, 2006. Lalela ke kwenzekeni ke isiganeko sifishane asisidanga kakhulu. Kwenzekile ngelinye ilanga mfethu siyazishaya ke imoto kwakuyi weekend. Okay. Sashaya imoto la zazingakabi iningi kakhulu kuyimoto ke Mayville ngisasebenza khona. Zingakabi iningi nje kakhulu. So uma kuyi weekend ke umsebenzi ubamningi ngoba zazihlukaniswa phakathi. I think zazu 100 imoto ezazikhona ku association. Uma kuyi weekend ngeSunday ziba u50 zibe u50. So usebenza ke ezu50 ke kule Sunday nami ngiyasebenza. Siyasebenza ngalola ngasidlali. Lalela ke into eyenzekayo. Shaya imoto ngiyafika ke ngingena phakathi elokishini eMayville. Ngina phakathi elokishini eMayville ngize kume isikwele samaphoyisa. Okay. Njengoba ngehla nje ngasempompini lapha yakudanpa mangehla ngithi kume isikwele samaphoyisa. Shuthi ngehlisa abantu la emva kwaso lesikwele. Ngiqede ngisuke ngiphume ngithi. Phume ngithi ngilishaya itekisi ngehla ngiyalezasi ngase kudanpa kuthiwa kusemkhumbane technicon lapha enzansi lapha mawuzawele lezi nkawini bayakwazi abantu baseMayville lapha. Uma ngifika ngima la ku stop nangu umkhumbane technicon ngaphesheya mangima nje la ku stop ivele ime le taxi la emva kwami le taxi lamaphoyisa ama SAPS awase Mayville awase Danba police station bangilandela no abamanga emva kwami bajikile nje beza bazoma la eduzane kwami okusho ukuthi asakwazi kuya ndawo. Yes no simi kanje simi nje parallel kanje. Yes. So masima kanje bese lehlisa iwindi kunomuntu omnyama udakhi ngapha nje uqondene nami nje ngumshayeli mina ngapha then kushayela ubhuti oyindiya. Okay. Yes. Abesabuze lo owudakho ukuthi okubuza India leli ukuthi why ngispeed angaka ngibe ngilayishila abantu. Bese ngingaphenduli mina. Athi udakhi awumuzwa yini? Ngithi mina no angimuzwa. Uthini? Athi yena why uspeed kangaka ubulayishila abantu? Ngithi mina ngiyaphuthuma mfethu ngoba ngijaha ukuphinda eThekwini. Angithi yabo. Okay. Avele ehle lo lokhu njani? Udakhi. Okay. Ehle eze kimi. Athi mayehle eza kimi abese ehle nalobhuti wendiya ngale. Mayehla lobhuti wendiya ngangine belief ke mina yokuthi ayikho insizwa yendiya. Nganginaleyo belief ukuthi ayikho insizwa yendiya. So eze ke ubhuti lo wendiya uma efika afika athi ngikhombisa license ngikhipha license ngumnikeza. Mangimnikeza license abese mangimnikeza license lo bhuti avele ayithathe license athi ngoyithola epolice station. Kusho lo bhuti lo wendiya athi ngoyithola epolice station license. Reason being angithi angisazi isizathu. Hayibo. Athathe license yami ahambe ayongena etaxini. Uma engena etaxini ngimlandele. Shuthi ubeshesha yabo. Ngicasuke mangaba esengena etaxini ukuthi maye uhamba nawo ngempela yini lo le license yami. Avele angene etaxini athi ngesikhathi esehlisa ihandbrake ayini nangimila ngaphandle. Ngivele ngiswishe off ukhiye wethu wekhumbi. Angazi into eyenzeka lapha. Kwenzakala. Angimazi mfowethu wehlanini etaxini azange ulabhaba wempami into lo wazalwa into angishaya mhlambe kwaphela ama seconds ngingaboni. Uphi lo umunye hamba naye? Lo engihamba naye usengifakoza Nkosi. Shuthi nje bavele behla babe u3. Bavele behla avele bangibambe ngesikhathi kukhala impama ngaphapha mase ngifakwe naboza Nkosi. Hey ayi bangifaka aboza Nkosi lapha bese bengithatha bengijikjele ekhumbini lelabo. Jikjele ekhumbini lelabo babese bazo driver lelami. Kusho ukuthi behliswe ke abantu laba ba drive lelami siyahamba. Khona abantu abasele. Siyahamba ke siye police station. Hayi sambe ke impela
Yo. bayangidloza Nkosi mfethu. Ngibukiwe ke la yizwe laseMayville because babukile abantu yabona nje babukile. Hambe ngiyofika ke eMayville epolice station kuDanpa police station mangifika lapha ngaphakathi ngehle ekhumbini. Mangihamba ngigijima ngiyongena eminyango welokhu njani we-church office. Hamba ngigijima ngiyongena eminyango ngoba bangidloza Nkosi bala ngemva ngifuna nje ukuthi abasheshe bakhishwe la kimi yabona. Mangije ngiyo-approach church office angibambe lo daki athi lo daki uthi angazi kwakunayidu lwamjitha wendi athi uthi indaba awusizwa yini isingisi ngithi mina noma nayi isingisi angisizwa uyabona abesathi yena okay avela ngiqhaqhabuza Nkosi anginikeze license athi yena hayi ke so ungahamba just imagine Hawu kanjalo nje. just imagine yini ke yangiyekisa ama taxi into yangiyekisa ama taxi into yangiyekisa sengisho ukuthi ukuxhaphazeka phambi kwabantu bebuka kube yilokho nje ukuthi ke usuxhaphazekile ke and thina ke asiwazi umthetho angithi yabona asiwazi umthetho asazi ukuthi ku right wrong asazi yabona into enjalo usujabulela nje khona ukuthi hayi ke ngoba ngisaboshwanga angithi yabona ngisuke ke ngihambe ke sho ukuthi wena mfowethu iowner lami ke linama taxi ke eChatsworth into ke yangiyekisa ngama taxi yangiyekisa Avela akhetha ukuyeka ke ngavengayeka ke ngavengayeka ngithi ke ngiyahamba siyazishaya ke lapha eChatsworth imoto ke ku right ke layishile ke abantu amandiya ke awagcwala etaxini awagcwala amandiya etaxini agibela noma u25 etaxini kwakusayizona izikwele njalo lezi gibele bagibele bagcwale bathi ngiyahamba ke la kulama unit wakhona lapha eChatsworth ngaphakathi ngihambe noma sengikhohlwe kwakuyiphi unit kodwa nje ngihamba shuthi lento yokudriver kwethu ke singabantu bama taxi uvele irobot njengoba linjengalapha ya kubhudi lohlezi lapha ya njengirobot ilapha ya nje kune traffic angithi yabona ngivele ngithi nhla mangithi ngiyabuka thixo azikho imoto eziza ngapha la ngivele ngiyikhipha itaxi ngiyofika lapha ya kubhudi erobotini yeso mangifika ngingene phambi kwelinye komnye uCressida imoto yoCressida ngingene ngithi phakathi ngemva kwami why nishayela kanjalo ngempela kahle ukuthi nje abantu bemoto ezincane bayasicika ngoba benza kancane emgaqweni benza kancane nje benza kancane balibazisa nje abantu bemoto ezincane engathi ungashesha uhambe angithi yabona ingoba benza kancane so ngifuna ukuchazela into yangenza ngaye ngabona ukuthi yabona ngiyagoduka ngiphinde ekhaya ngihlukene nama taxi ngiyekile uma ngaba ngeqa irobot ngizoma ngaphesheya ngidrophe abanye abantu ngempela ngiwele irobot ngime ngidrophe labantu ngesikhathi ngibhekele behla labantu abehlayo ngivele ngizwe ngomuntu osenokhala ewindini qoqoqo ewindini lemoto mangithi ngiyajika indiya lendiya alinawo umlenze lihamba ngenduku linomlenze owodwa ngapha lihamba ngenduku kanje bese lithi lona why you drive udoti yabo libishoke kabi inhlamba kodwa ngithi yabona why you drive udoti mina ngizosho kanjalo then ngithi mina why usho kanjalo uthi ngidrive udoti wena athi yena awuboni la ishabantu la uzababulala abantu ngithi mina ungena apho wena ngivele ngithi kushuthi ngicasuke yabo ngoba ngase sengingashawe elinye eMayville ngempama lephoyisa amandiya nje yakulandela ngivele ngicasuke wezwa mangicasuka angithi ngifase ibhandi njengangilifasile ibhandi licrossa so angithi yabona so njalo licrossa so ibhandi mina ngithi ke mangilifasa bese ngilithi la ngemuva so lingibambe la kuphela ngenzansi nginqike kulo lelinye so that maqhama amaphoyisa ngizalibuyisela yes alright shuthi ngempela itaxi sengikhohliwe ukuthi ngizifasile la ngebhandi ngithi ngiyavula isicapha ngithi ngiyakulona vele lingibamba ibhandi lingithi ngqi ibhandi mali ngithi ngqi ibhandi kusho ukuthi abone ukuthi lo ngihlikela ukuthi ngizomshaya vele keep isbam how keep isbam my keep isbam avele angikhomba ukuthi angihlike ekhumbini kungiphoqeke manje ukuthi ngiyasaba phela isbam khona abantu la gcwele manje engingayilayishe cishe wona wodwa gcwele kuthe khiphe ibhandi leli yabona sengiliqhaqha manje ibhandi nami sengijalile mfowethu ngiliqhaqha ibhandi ngehlike ekhumbini mangehlika angimazi ukuthi
wayithatha mhlawumbe wayinikeze omunye uyayibona ibelt le yokudlala isoftball esikolweni kwakudlalwa ngayo isoftball Yes. ibelt hey la ngishaya indiya ngebelt hey la ngishaya indiya ngebelt Ufunela manje. lingishaya inkhombe ngesibhamu Yo. hayi la ngishaya indiya la konga bosa ngiyafika ngithi ngiyafika hey la ngishaya indiya kwaze kwaphuma amanye esemotweni afika likhuzi ngoba yalaza ngithi yabona afika likhuzi sengisho ukuthi ke sisi ngathi mangiqeda lapho ngoba into elayenza lona lelandiya alizange ligcine ngokuthi lishaye mina kuphela into yangihlisa kahle angihliswanga ukuthi lingikhomba ngesibhamu lithi angihliki ngehliswa ukuthi le belt laliphethe lavele lashaya iwind Okay. yes lavela shaya iwindi lelami lemoto lathi angithi laqala langqongqoza koqala so ngesikhathi ngithi ngiyehlika ngolaka kwangehlikeka ngaphinde ngayeka ngafocusa ngapha kulaba behlikayo Yes. kusho ukuthi lona ibelt angazi mhlambe laliphethe okanye whatever ke into lavela shaya ngalo lathi phahli iwindi Casulwa yilokho ke. ngave ngacasuka kakhulu kanti njengangehla nje vele uphethe isibhamu wangishaya la ezimbambeni sisi kwakukhulunga kanjani wangisho ngapha ngathi ngiyavika ngapha wangiphinda ngapha ngathi hayi ngavika ke mayisiyela ngoba kwasho phela ukuthi ngiyinsizwa yasemakhaya yabo so sengisho ukuthi kwangiyekisa ke into yangehlela ke leyo nje ngaze ngaphuma ke emathexini ngaleyo ndlela ngagodwa ngayekhaya kwafika kwathi ekhaya uzofa wena phuma la So wabe uyagcina nje ngcinci ngaleyo suku. ngavele nje noma ngingagcinanga ngalelo suku exactly But what decide kodwa lapho? ngadecide lapho ukuthi ngiyaphuma etaxini futhi ke kwasekuzaphela unyaka towards the end of 2006 ngaleso sikhathi hayi kwabonakala ukuthi hayi ke sekuthiwe khano ayi vele uphinde esikoleni because hayi le impilo lena no is not Ungafa nominini. ungafa nominini so kwaba yilokho nje sengisho ukuthi ke isona siganeko ezangehlele empilweni engingazikhohlwa ezaba buhlungu ngayona ndlela Ngeke khohleke sidalo. and mangibona indiya nje vele ngiba naloko nje angithi ngiba naloko nje ukuthi mhlambe engathi uangazi ukuthi ngingenza njani ukupay revenge kodwa ke hayi asiyeka nje sengiwaxolele Manje akaze ufise uhlambe ke at least ke ube ne taxi lakho noma ngabe kuthiwa I'll drive you. angukufisa ukuba nethekisi isizathu esenza ngakufisa ukuba nethekisi zo2 esokuqala isizathu ukuthi emathekisini muse emathekisini impilo yakho isuka isengcupheni uma uyi-owner nje impilo yakho Isengcupheni kanjani? isuka isengcupheni laba bantu labayana abantu bamathekisi banaliyanto ukuthi bathanda ukubulalana Oh, okay. angiyibeke nje kanjalo mhlambe angazi ke noma ilihlaza kakhulu yini mangisho kanjalo kodwa banale yanto yokuthanda ukuthi babulalane abantu bamatex kancane lidutshuliwe iowner kancane lidutshuliwe iowner so lokho nje kukodwa mina ngingenza ukuthi ngibe nalo uvalo lokuthi mangingaba netex mhlambe ngoba ngiyazi ibehavior yami ukuthi ibehavior yami mhlambe ngenza ngigcine mhlambe sengiba nalo problem okunye kwesibili ongenza mhlambe itaxi ngibe nako ungalithandi ama-taxi asemaningi kakhulu manje emgaqweni nabo osomatekisi bayakhala basayenza inzuzo ngendlela eyanele njengangalesa sikhathi thina sasawashayela inzuzo ngicathi yayisenkulu kakhulu manje inzuzo nabo abasayenzi ngicabanga ukuthi sekufana nje namanye amabhizinesi okanye futhi sekuwese okwesiningi ukuthi nalezi moto ezisetshenziswa nje manje ama-installments wazo aphezulu kakhulu kushuthi awukwazi ukwenza inzuzo eyanele especially mawuzoba ne-taxi elilodwa kanye amabili mhlawumbe umuntu okwazi ukwenza inzuzo umuntu onama-taxi amaningi othola ukuthi mhlawumbe ingxenye yama-taxi wakhe aseqedile ukukhokha then asesizana nalawa amanye. Okay. So ufundeni empilweni yakho? Ngoba kuyazwakala ngazi ukuthi ube nesiphithiphithi esiningi kakhulukazi futhi esihlanganisa amandiya phakathi. So ufunde ini? Into engiyifundile mfethu empilweni yami ngifunde ukuthi kahle njengoba bongizwa ngiqala ngempilo yasekhaya ukuthi i-anger liyana kwesinye isikhathi ngagcina seyikulimazisa ama umuntu uma ngabe ubona ukhuliswa mhlawumbe umzali okuhlaza onesande silula nawe ugcina ufuna lonto kuyipractice ngokuyakhamba isikhathi kanti izahamba mhlawumbe utholthweni iyaxaka ayifiki ngalendlela ebeyifika ngayo kuye so into engiyifundile empilweni yami nje ukuthi uma ngabe umuntu kufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi uzama ukuthi wehlise umoya udile neproblem umoya uphansi ube cool down ngoba once waphakamisa umoya ungagcina sowulimala ulinyazwa yinto mhlambe bengeke kulimaza yes kuningi
yes so Ngiyabongela kodwa amadodakazi akho ke. Bathi awunawo ubaba mekuthi ubaba okhakazi ashayela itaxi. Basho kanjalo yazi lonto? bengakwazi ke lokho Basho kanjalo. Uthi ubaba kumekazi ashayela itaxi awunawo ubaba. So ngokwakho yini oyitshalile amadodakazini akho othi le angeke ngize ngiyisole ngawo noma ngabe kuthiwa bayakhula? Mfowethu mhlambe angikubeke ngoba lokho engikhuluma la kuyiqiniso lodwa ngithi lo omdala unfortunately akukho engutshalayo kuye kulomdala simply because wahamba nomama wakhe so uhlala ekhaya koma wakhe Unimimngaki na 15 okay. This year so akukho engikutshalile nje akukho nje at all ukuthi nje kuphela ngidlulisa imali ukuthi maka sengisho ukuthi ngubaba oyibank akukho engutshalayo simply because noma uthi uyazama ukuthi uyamsondeza uyabona ukuthi okay izinkinga ziningi kuba nokukhuluma okuningi njani so akukho engikutshalile kuyena kuqala ngenzela ukuthi mhlambe nomuntu obukelayo anga naye ngoba phela umuntu ona 15 years angabukela kusasa yabona so angasho ukuthi ubaba washo kanjena semdala phela umuntu ona 15 yes kufanele azi ukuthi no kuye nje akukho engikutshalile ngiyacabanga ukuthi abantu ahlala nabo ibona mhlamba abatshalayo kuye ngendlela ke mhlambe right yokumkhulisa right mina nje ngakwelami sathi ukunika nje imali phela angazi ukuthi ukupho kunye mhlambe ke ngathi ngiyakwenza alright but angikhulume ngalaba ke engihlala nabo abayi2 ingane engihlala nazo mfowethu ezi2 amantombazane lethe kuhle nosimamkele ngicela ukuba beza amagama so into eyenzekayo into engiyitshalayo kubo ngitshala kuqala uthando ngitshale inhlonipho ukuthi omunye umuntu uyahlonishwa ngitshale nento yokwazi ukupha yokuba nesande silula sokwazi ukupha ukwazi ukupha omunye umuntu uhloniphe omdala uhloniphe omncane ukholelwe futhi kwizinto zesintu nenkonzo ungizwileke ngithi ukholelwe kwizinto zesintu nenkonzo angithi uyangithi angiqala ngenkonzo ngiqala ngalokhu okuyithi okugijima emzweni yethu okugijima egazini lethu thina njenganama Africans ukuthi akazazi ukuthi uyi black South African ibehavior yakhe kufanele ukuthi ibe black South African azama principles nama values wobu black South African ukuthi bahamba kanjani then nenkolo ke seyingalandela ke okunye ke imfundo iyona ehamba phambili lapha ya ekhaya iyona imfundo nje ehamba phambili ngenhlanhla ngiubaba okwaziyo nokuthi asize ngama homeworks and other stuff eziphathelene nento yemfundo ukugqugquzela nje ukuthi cha abantu abami imfundo ngempela isikhiye sempilo noma ngaba ke kuukuthi mhlambe akuyona mhlambe uyogcina uthola imali ngayo kodwa yazi ukuthi lo yonto ekwenza uthola imali imfundo idlala enkulu irole ukuze ukwazi ukuyongena lapho imfundo idlale irole enkulu kakhulu Sibonga kakhulu baba ukuthi usivashela kuhlelo lethu ngifunde likhulu Ngiyabonga kakhulu nami nje nokuhlala nentokazi nje efana nawe eduze kwami ngiyabonga intokazi engihlezi ngiyibona kude ibona ku TV nomfowethu ngale ngiyambona behind the scene ngiyabonga kakhulu sisiniphile nje Siyabonga baba Shapho ke Mbukela lapha ekhaya sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare nifunde kakhulu futhi kuyinhlelo zethu esisuke sininikeza kuzona ningagxeki kuphela ningagcini ngokujaja kuphela but nizifundise nje nokuhle ekufanele nikunqake ngiyanthanda kakhulu bye mfowethu mhlawumbe kokugcina ngiyaxolisa sekuvalelisiwe ku TikTok MC Ma1010 ngiyabonga Oh okay Is the Black Life TV